ongcwele nakule ndawo sesikhona size kuwe silambela wena uNkulunkulu wethu ongcwele. Kukhona abafike la begula, kukhona abafike lana uNkulunkulu wethu ongcwele bephethwe depression ne-anxiety, kukhona abafike lana emakubo uNkulunkulu wethu befike kuxovekile, beshiye kuxovekile. But Lord, I pray namhlanje ekuseni ukuthi isandla sakho asehlele phezu kwabo bese ube isolution kubona bonke. uNkulunkulu ongahlulwa lutho, uNkulunkulu osazi kangcono, uNkulunkulu osithandayo, uNkulunkulu osinakekelayo. Heavenly Father, we thank you for the great work oyenzayo kule ndawo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyakhuleka ukuthi kube iloyo naloyo ongene kule ndawo angaphumi esafana nakuqala. Baba wethu onamandla wonke, ngiyakhuleka uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi iloyo naloyo ongene kule ndawo ubephuma kule ndawo aphume uNkulunkulu wethu ongcwele impilo yakhe uyishintshile. We thank you, Lord, in the name of Jesus. Amen. Oh, hallelujah. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele our senior pastor, ubaba umfundisi ufuneka. Ngicela simqhubele izandla bazalwane. Siyabingelela mama ufuneka. Ngiyazi ukuthi ukubuthe wena ayingeke Mkhulise. Sicela ngisi. Bengeke ngize la. Amen. Ngisho kuthi ubethanda kanjani, hayi bengeke ngize. Amen. Sicela simqhubele izandla naye bazalwane. Abafundisi bonke bala ekhaya siyababingelela, abavakashile siyababingelela, siyabingelela i-worship team, siyabingelela kakhulu, sibingelela nje ne-ushering team bazalwane, wonke umuntu ngicela abingeleleke. Amen. Matthew chapter number 6 verse 33. Hallelujah. Matthew chapter number 6 verse 33. Angeke ngibe mude kakhulu bazalwane bami, ngizosho nje lokhu okusenhlizweni yami bese siyathandaza. Amen. Nicula kahle bazalwane. Siyabonga umsebenzi eniwenzayo. Amen. Ngicela sifunde la bese tholile asifundele. Yes. Chapter number 6 verse 33. Yes. Kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, khona konke lokhu kuyakwenezelwa kini. Kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu, imoto, izindlu, amakhosikazi, konke lokho konekezela kunini. Kodwa i-commandment nje ithi funa kuqala umbuso kaNkulunkulu. Amen. Mhlawumbe namhlanje ngivumelene bazalwane bami ngithathe le ndaba nje encane sithi kuyibuka ndawonye umese ngiyathandaza siyahamba. So ufuna kanjani umbuso kaNkulunkulu? Kodwa mhlawumbe before sophendula lo mbuzo, uyini umbuso kaNkulunkulu? Hallelujah. Maningi ke ama definition esingawathola nezincazelo eziningi zombuso kaNkulunkulu. Hallelujah. But ngivumelene namhlanje ngithi awukho umbuso ngaphandle kwenkosi. Umbuso nombuso ukuze ube umbuso ngenkosi. Hallelujah. Number 2, ayikho inkosi engenayo idomain. Ayikho inkosi engenayo iterritory. Ngamanye amazwi ukuze umuntu simrecognize noma simbone njengenkosi, kufanele kube nendawo ayinkosi kuyona. Hallelujah. Uma sifunda sibuka uGenesis 1:1 uthi uNkulunkulu ekuqaleni angithi wadala izulu, wadala umhlaba. Okay. uNkulunkulu is running the kingdom, mangithi mfundisi ufuneka. uNkulunkulu akekho ku religion. uNkulunkulu is running the kingdom. So uThemez
dala izulu nomhlaba wase yena ezinika izulu njengendawo yakhe abusela kuyona. Kwafika isikhathi la ethi khona, no man, I want to extend my kingdom. Uma sekufika lesikhathi soku-extenda i-kingdom, simuzokhuluma enye into ku-26, 27, 28 kaGenesis. Uthi, let us create a man in our image, in our likeness. Kunengxenye-ke engifuna ungayishiyi namhlanje ethi, let them have dominion. Sikhona bezalwane, ngamanye amazwi labantu ngiyabagcoba ukuthi babe yinkosi emhlabeni. Leya dominion akona nje ukubusa okujwayelekile lokho, ukubusa phezu kwe-territory. Haleluya. Ngoba labantu ubafuna bamakhosi. Ngeke ngisho ungayinkosi enkulu kangakanani uma ungenayo i-territory obusa kuyona, we might as well not recognize you as a king. Angithi ngako uSathane uma ezolwa nomuntu into yokuqala ephutha umuntu umhlaba. Haleluya. Ngoba wayelwisana nobukhosi bakhe. Okay. Number 2. Kunomehluko phakathi kwe-kingdom, umbuso, ne-democracy or a republic. Asifani lezinto. Kwi-democracy, thina siphila kwi-democracy-ke manje. Lento soyi-understanda kangcono. Kwi-democracy, umengameli uyavotelwa. Angithi siyavumelana? Umengameli uba umengameli ngokwentando yeningi. But kwi-kingdom inkosi ayivotelwa. But kwi-kingdom inkosi yazalwa. Izalwe isinkosi. Ngifuna namhlanje uma uphuma la uthi mina ngowombuso wazi kahle ukuthi ukhuluma ngani. Haleluya. Inkosi ayivotelwa umpostoli Malingi, inkosi iyazalwa. Ingakho noma sifuna ukuyi-understanda kahle into yobukhosi bukaJesu, kufanele uyoyibheka lapha kuJohn chapter number 1. In the beginning was the way. Lena-ke ihlukile inkosi le ayizalwanga le. Lena in the beginning yayisisikhona. Ngoba inkosi ayibekwa ngokwentando yeningi. Ngike ngezwa la eNatali kuthiwa amakhosi ayalwa afaka lekhothi. Kodwa lesikhuluma ngayo namhlanje, inkosi engabekwanga. In the beginning was the way. Bese kube nezwi elithi akuze langalutho ngaphandle ngamanye amazwi. Nenkosi esihlangene ngayo iyona isosi yayo yonke into ekhona emhlabeni. Nawe nomsebenzi onawo ukhole kule nkosi. Nawe nesikole wafunda kusona. Umusa wale nkosi nawe owafika kule ndawo khona, kodwa namhlanje usuyaphila. Umusa wale nkosi nawe odala ibhizinisi bathi ngeke lize lilunge, kodwa mawulipheka namhlanje liyashonshobala. Imisebenzi yale nkosi akusolanga lutho ngaphandle kwakhe. Hallelujah. Oh, hallelujah. So, kunephathi ebalulekile ngifuna ukuyikhuluma before ngifika la ngifuna ukufika khona. So now, emhlabeni wenkosi, ngaze ngashumayela kahle, ngishumayele eNatali abantu abayaziyo lento engikhuluma ngayo. Emhlabeni wenkosi yonke into enkosi. Noma emhlabeni wenkosi ungakha imenshini engakanani, emhlabeni wenkosi yonke into elapho enkosi. Noma ungayibiza ngesibongo sakho ufuneka uthi kwafuneka lapha, but I'm here to remind you namhlanje ukuthi yonke into esemhlabeni wenkosi enkosi.
I just want you sidlala amakhono aphakeme nezinto azinikwe uNkulunkulu asekhohliwe umpostoli uMalinga ukuthi emhlabeni wenkosi noma ungahamba ngefethula, but I'm here to remind you emhlabeni wenkosi yonke into. Noma ungafuna ekuseni mntaka uyongena kwi-office uzuyinqomo uthi awungafunda mina mntaka Mkhulise, leyomfundo ngiyonela lelo office akuyonela yonke into esemhlabeni wenkosi yenkosi. Angithi worship team, lelo voice edumisa ngalo akulona lakho elenkosi. Mhlawumbe mfundisi ufuneka uma sinqoba lebandla li-understanda leyo nto singathola i-commitment ngalo, ngoba we are lacking i-commitment ngala emabandleni ngoba abantu abangulawo amavoice awabo, kodwa lawo amavoice awona wabo awenkosi. Kodwa mhlawumbe nangala kwi-HNP uma ungazi ukuthi le nto ngiyiyona ngibekwe uNkulunkulu la ukuthi ngizosebenza, because sinenkinga yokuthi in the church of the Lord sinabantu abezesontweni nje ukuzososhalayiza. Lalela leyo mpilo eyenkosi. Leyo mpilo yenkosi, leyo mali ongafuni ukunikela ngayo akuyona yakho eyenkosi. Okay, so uma sithi yonke into esemhlabeni yenkosi yenkosi, ngivumeleni ngisho lento, inkosi inamandla ukuthi mayizivuka namhlanje ithi ufuneka ngisamfuni lehle likhona. Kodwa ngathi ngisheshe ngafika la, inkosi inamandla yokuthi uma izwa ukuthi le ndawo engimbeke kuyona angisamfuni kuyona, ngifuna ukumbeka kwenye, ngoba phela yonke into esemhlabeni wayeyana. But with democracy you cannot do that. With democracy yonke into iyintando yeningi. Angithi thina sekho kwi-religion, i-religion yabantu be-democracy, kodwa abantu be-kingdom abahlangene ne-democracy. So now mfundisi ufuneka yonke kingdom, yonke umhlaba ine-constitution. Angithi wazaluna. So now in a republic or with democracy, intando yeningi futhi decide the constitution yakhona. But what kingdom sinento ehlukile ebizwa nge-royal contract. Akuyona i-constitution le efana neyentando yeningi. But now i-constitution nayo le ngizokuchazela umehluko. But le ibizwa nge-royal contract, i-contract yasebukhosini. Uyazi indaba ibizwa nge-royal contract ngoba kusuke kubhalwe izifiso zenkosi ngesizwe sayo. Nezithembiso zenkosi ngabantu ba, hayi ukuthi abantu bafunane, hayi ukuthi wena ufunana, kodwa inkosi ifunana. Ngempilo yakhe inkosi ifunana, ngefuture yakhe inkosi ifunana, nge-household yakhe inkosi ifunana. Oh, this is a royal contract. This is a royal contract. Mawufuna ukwazi ukuthi inkosi ifunani ngempilo yakho, uyahamba uyofu kuJeremiya 11:24-29 ithi nginabantu ababahle ngempilo yakho, hayi ukuthi ngikubulale, hayi ukuthi ngikudestroye, kodwa ukuthi ngikuphumelelise. A constitution can be amended.
The Constitution can be amended.